Sanibonani, igama lami ngu-Amathole. Sizokwenza ama-basic triangle proofs module examples 2. Lana sinikwe ukuthi u-angle ADB u-congruent ku-angle ADC. U-angle ADB lona ADB, ngakho-ke bakhuluma ngale angle lena, bese bathi u-congruent ku-angle ADC. Congruent ku-angle ADC bachaza ukuthi congruent kule angle lena. Baphinde bathi u-angle BAD, u-angle BAD u-congruent ku-angle CAD. Chaza ukuthi u-angle BAD ulona makakabini, ngoba lokhu akulingani, le angle lena ifana le phansi, ngakho simakakabini. Bese bathi congruent ku-angle CAB, congruent ku-CAB, nakho-ke sesimakile kabini. Bese-ke lana sesimakile, bese-ke masimakile lana bathi veza ukuthi u-angle BAD u-congruent ku-angle CAD. Bese-ke esinikezwe kona laphayana lana ukuthi u-angle BAD u-congruent ku-angle CAD. Bese-ke lokhu sebasitshelile kona vele. Bese baphinde basitshele ukuthi u-angle ADB u-congruent ku-angle ADC, ne sesikhulumile lokhu vele, sesikumakile lokhu vele. Manje sikuveza kanjani-ke lokhu? Into eyodwa esiyazi ezobala nje ukuthi ukulinganiswa kwalo mugqa lona, yabona, lo kulinganiswa kwalo mugqa lona kulingana nawo vele, ngakho-ke nalo mugqa lona u-congruent kuwona. Bese-ke ukuchaza ukuthi u-AD, lo mugqa lona u-congruent ku-AD. Uthi sikubhale phansi ukuthi u-AD u-congruent ku-AD. Isizathu sithi i-reflexive property. Isizathu sethu ukuthi i-reflexive property. Okay, bese-ke into izolingana ngokwayo, ingakho sithi i-reflexive property. Kodwa manje ngokwenza, oh, kodwa manje ngokuveza lokhu sesibeke imininingwane owanele ukuveza kwethu ukuthi manje singathi le triangle lena esesandleni sokunxele i-congruent kule triangle lena engapha esandleni sokudla. Isizathu sokusho lokhu ukuthi sine-corresponding angles side kanye nenye i-corresponding angle ku-congruent kule angle lena. Le side leli kanye le side leli kanye nale angle lena sikhulumile kweminye imiboniso ukuthi kungani i-angle side angle isebenza. Sikushilo lokho, ngakho-ke nathi sibhale laphayana ukuthi sithi lana u-triangle u-BAD, sifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi corresponding angle side BAD u-congruent ku-CAD. Isizathu ukuthi i-angle side angle. Isizathu sethu awuthi sihambe siyohlola laphayana ukuthi senze kanjani. Halala, senze kahle. Masiphinde sibonane komunye.